Sanibonani babukeli, igama lami nguPhilile Ngwakambatha. Ngibhalele iVumanis film ngoba ngine-confession engifuna ukuyenza. Nginomuntu wami ka-8 years ebengithandana naye, kodwa akugcine sekufika ekuthenini ngimchithele, and manje umuntu ebengimchithela naye sengiyamthanda ngokwedlulele and nginengane naye lo oka-8 years ocabanga ukuthi eyakhe, nami ngaqamba amanga ngathi yakhe. Manje imfihlo yami siyangisinda, sengifisa ukumtshela iqiniso cause ingane ngayithola nomuntu wangaphandle oyiPakistan. Siswami manje akusho mangathiwa uMandla ngala iPakistan uJohn ngala base wenu babambile bobabili kuthiwa kumele udedele oyedwa, imupho ongamdedela imupho ongamshiya? Ngingasho nje ukuthi ngingadedela uMandla. Ukumthanda yesi ngisamthanda, but iPakistan ilona engithanda kakhulu. Ngingaqamba amanga mina ngathi ingane yakho manje yabo lento ebehlezi show sisi bakho ukuthi ingane iPakistan. Yes vele bebeqinisile ukuthi manje bekunzima ukuthi mina ngivumele yonto wena ekubeni ungayiboni futhi ungayivumi yabo. So bonke ezinto angiyazi into sho emva kwezinto engake ngizenzile. Ngibingelele ababukeli beVumani Films. Lo khulumayo uVumani wale kwaMhlabela ingane. Awusukanini madoda. Kwakhubalo nibiwe egcekeni. Kodwa ke angibikho lapho namhlanje. Babukeli la sikhona namhlanje nginosisi la. uPhilile Wakambatha. Usibhalele babukeli. Indaba yakhe ithi ayibe yindida. Ilethe usizi. Siswami namhlanje uzotshela ababukeli, utshele wonke umuntu obukele la eKZN South Africa noma ngabe kuphi usho ukuthi namhlanje ufisa ukuthi sikusize ngani. Sanibonani babukeli, igama lami nguPhilile Ngwakambatha. Ngibhalele iVumanis film ngoba ngine-confession engifuna ukuyenza. Nginomuntu wami ka-8 years ebengithandana naye, kodwa akugcine sekufika ekuthenini ngimchithele, and manje umuntu ebengimchithela naye sengiyamthanda ngokwedlulele and nginengane naye lo oka-8 years ocabanga ukuthi eyakhe, nami ngaqamba amanga ngathi yakhe. Manje imfihlo yami siyangisinda, sengifisa ukumtshela iqiniso cause ingane ngayithola nomuntu wangaphandle oyiPakistan, uJohn igama lakhe. Igama lomuntu engithandana naye uMandla ongwakanibela, mina ngiwasehluhluwe kwaMduku. Sonke sikhule ndawonye, bengifunda naye high school kuMandla eMakhasa. So saqala ukuthandana lapho. Mina ngaba nenhlahla ukuthi ngithole isikhala eMangosuthu la bengiyofunda khona, and then yena akakwazanga cause isimo besingavumi kanti no matric wakhe wawungamvumeli ukuthi abe sevarsity. Kwase kuba ukuthi ke mina mangithola isikhala uMandla wathola umsebenzi eBuildit osehluhlu. Methola umsebenzi khona wasebenza sasinomntwana esasimtholile ke sase high school, so bekumphoqa ukuthi esebenze ondle mina ondle umntwana bese futhi abhekelela nasekhaya. Okube kugcine sekubanzima ukuthi uMandla me supporta mina nengane yakhe bese supporta nomndeni wakhe agcine manage yonke leyo nto. Ngagcina nami sengiseMangosuthu, ngagcina ngichitha phela ngoba amaphutha ayenzeka. Kodwa ekuchitheni kwami kwakuyinto nje engathi kuyadlalwa cause nami ngathi ngiyayizamela, ngibona untanga yami abasuka emakhaya angconywana beqoka kahle. uNSFAS ke nani bafethu niyazi ukuthi uNSFAS ubuye wenza into zawo. Yabona nje uqala kwami ukuthandana nePakistan, mina ngangade ngenza unyaka wokugcina, I think unyaka wokugcina ngiqala ukuthandana nePakistan, and lale ngisiza kakhulu ngoba endlini kwakuthi noma NSFAS ungangenanga cause kwesinye isikhathi uthola ukuthi uzongangeni for 3 months bese uqhamuka kusuyizizumbulu ke. Mase uqhamuka ke uthola ukuthi kade ushizila zonke lezi inyanga. Ngangikwazi ukuthi ke anginikeze mhlambe lokho kudla anginikeza khona nemali, nanokuthi ke ekhaya kubo umunye ngazi noma amalume wakhe noma ukhazini wakhe yena uyabhaka yabo wenza lamakhekhe lawa adayisayo amashumi.
so wayekwazi ukuthi aphinda ngintshontshelele amakhekhe nami ngidayise resi, aphinda angiphathele anginikeze oma chips amaphekhi no sweet ngidayise ngikwazi nami ukuvusa ibhizinisi lami. So emva kokuthi ke sithandanile naye sagcina sesimbandakanya ke ocansini olingaphephile. Ekuyimbandakanyeni kwethu kwaphuma ingane uHlokoloza, igama ke uHlokoloza elokudlala. uHlokoloza ke uthe mephuma washo ukuthi noMandla naye sathandana and unayo uMandla noma amandla engemaningi kodwa ubezama ukusupporta la esupporta khona. Okay, wavuma uMandla ukuthi hayi asiqhubeke sithandane ngoba sesinengane ngoba ubecabanga ukuthi yakhe phela njalo ngamaholide uMandla bengihlezi nginaye mina. So kwase kuthi ke sekufanele manje ikhula ingane yazalwa yakhula. Ingane lokhu iveza ama features ukuthi ayisiye nje umuntu nje wala eSouth Africa noma umZulu. Yes. So but manje vele mina ekhaya uma wami nami nginalo unwele kodwa uma wami umuntu engathi unobuhlobana noma unobukhalashana yabo ngoba I think kwi-history ukhona umuntu wayekhalathi. So ngangilokhu nje ethi methe na kwenzakalani ngale ngane inwele zanga ngithi minayi i-right ingane kuukuthi nje mhlawumbe ufuza ugogo wakhe yabo wagcine se-understand. Kodwa ngokubuka kwami isimo and ngiyababona oanti bayingane lapha kubuka amandla ukuthi hey bayisola lento beyikhulumela phansi and nje ngisho ngisengikhona lapha ngisabi comfortable nengane yami ngiyabona ukuthi nje bathanda le ndala lena nje encane yabo nje ngiyabona indlela bayiphatha ngayo ukuthi shuthi bayabona ukuthi lo engithandana naye mhlambe usablindekile ukuthi so manje isifiso sami ukuthi ngisheshe ngimtshele izinto engaze iphuma esandleni because mayiphuma esandleni angazi ukuthi kuzokwenzakala. Uyazi nawe sekwaba no GBV nani and nami ngagcine sengiboshwa because umuntu wesifazane owondlisa indoda ingane ingase yakhe njengamanje yaboshwa yabo. Manje seswami awukaze mhlambe usafunda isikole lapha ngoba sweni khona namanye ama students mhlambe babazi ukuthi awu mhlambe sisi wajola nePakistan akwazi uthola mhlambe bakuhleka noma ubandlululeka. Ekubandlululukeni nasekuhlekeni ngeke ngithi kwake kwenzeka cause nami ngimfihlile phela umuntu wami bekuwukuthi nje cause bengihlala la eMasgrave la I mean eBria khona irest yaseMangosuthu ekuthiwa iBria Court bengihlala khona so ngiphumele ngazi ukuthi ngiyespa uma ngiphuma and then ngiyazi ukuthi sihlangane naye ispa ngibele emotweni sihambe ke siyele lapha esiyakhona. Emva kwalokho kwagcina sekukhona umngane wami ngoyede ngakwazi ukuconfessa kuye ukuthi cha kahle kunento eyenzakalayo because wangibuza sikade siqala i-tuckshop ukuthi hayibo kanti wena manje istock usithenga ngani because uyazi ukuthi nawe siyayishizilela. Ngamtshela mina ukuthi hayi khona umuntu yabo ngaqala nganza ngazi ukuthi umuntu owumZulu ongipha imali wagcina ebuza ukuthi hayi lo muntu wakho ukhuluma naye pho umix ukhuluma isingisi nakhona isingisi singacacile ngoba phela wena isingisi yasazi ngathi mina hayi akasazi yena isingisi yabo elokho enakho kusona ngagcine ngimconfessela ukuthi cha kahle akusiyo umuntu wala wangangijudge cause vele kwakusiza thina sobabili cause sasigcine sesihlala erest sesikwazi sagcine sicelile uwadeni ukuthi ahlalise endaweni umngani wami saqhubaka ibusiness lethu noma kungavumelekile ukudayisa erest but sasingena nezikhwama nestock sethu sidayise ndabafundi babethenga abanye. So akekho umuntu engathi wayazi bese kuzoba omunye kukhazini wami uphindile ukhazini wami ke uphindile yena ngamtshela ngokuthi uyena umuntu oclose kakhulu ekhaya cause mina ekhaya mina ngedwa intombazane and umama washona nabazali bami ngakhuliswa umalume so uyena umuntu esiclose kakhulu kumzala wami naye ngagcina sengimtshela ukuthi hayibo kwenzakalani yabo nakhona sasithintile lezi zidlo lezi yabo ngamtshela ukuthi kwenzakalani futhi akangangijudge ngoba uyazi naye mangisuke ngibuyile race ngiyamphathela izinto zokugqoka lezo ke yabo lezi edayisa eingojeni njengoyazi nawe singamantombazane uthi sengojeni nakoduna usengiyaphathela izinto yabo sibe right so naye wagcina sebona ukuthi kanti imali yabo ikanjani njani and then emva kwalokho ke into engibonayo eyenza ukuthi futhi ngigcine ngifuna ukuconfessa ngoba manje uPhakho phela usefunile lokhuzana indaba ukuthi ingane yakhe fanele ahambe nayo isiyovakasha kodwa ngokubuka kwami umqondo wakhe ngibona ukuthi usefuna sishade lokho kwasenkantolo and
hayi ngoba engithanda, I'm not sure noma uyangithandani, kodwa mina sengimthanda ngalendlela le yeqile, but ngiyasaba indlela sengitreat ngayo kakhulu, like kamnandi ngayo. Ufuna ukuthi mhlambe futhi sishade because uke wayiraise kaningi leyo nto leyo. Ngathi mina okungcono ngiqale ngithola umsebenzi, ngibe secured nami ngazi ukuthi ena sishada nje nami nginento zami and all that. Wathi yena akanankinga yena ngeke ahluleke ukunginakekela, and ngokubuka indlela izinto esezenzeka ngayo nje manje South Africa, and ikhona enye isho ngake ngayibuka la khona beshada nosisi laba abanye uthi bazoshada, emva kwalokho umuntu usefohlozile asatholakala. So sengisabela nalokho ukuthi uzongibuza phela ukuthi usudla imali yamangaka, unqabelani pho ukuthi sishade ngoba mina nawe siyathandana. So ngisabela nalokho, nanokuthi ekhaya ngizothini mina mesithi phela sishade ngizothini, and mayithi asiyoshada ngenkantolo bengazi abantu kusasa sekuvela ukuthi mina ngishadile, and uMandla empilweni yami usakhona, and akazi lutho, ayikho into eyodwa akayibona because uPhakho uyazi ukuthi mina naye sifonelana mangiseThekwini, mangisemakhaya uyazi ukuthi uMandla ufika sibonana noma inini into engaplanwa leyo because uMandla uaround ngakithi. So mangisemakhaya akafuna phone, mhlambe kuba yileyo nto nje ukumbhalela leyo message, uyabona, and ngimsave ngenamba yentombazane ifonini uPhakho. So ilokho nje bhuti. Hey siswami, ngiyakuzwa. Yasinda le ndaba ngazi ukuthi eyami. Manje awusho lo uPhaki Somalian lele okuyiPakistan ne liyazi ukuthi ukhona uMandla. Hey, I'm not sure cause kade sagcina ukukhuluma ngayo lento. And into yena yaziyo uyazi ukuthi ingane yakhe. Kodwa ngize ngimitha wayazi siqala ukujwayela wayazi ukuthi nginomuntu wami. Ngikhulelwe azi ukuthi nginomuntu wami, ngiqale ngisho ukuthi mina ngikhuleliswe umuntu wami loya angihleke, yabo lokho engihleke ethi hey wena hey you clever, yabo kube ukuthi ngingamnake nami ngivuke ngolaka lwami ngenzela ukuthi aphume kuleyo nto. Kodwa manje usayikhombisa nje ukuthi uyabona ukuthi ingane yakhe and uyayondla ngendlela eright. Wazi wangitshela futhi wathi ingane yami le ngamtshela nami ngathi pho manje ngenzeni, wathi na so where is your boyfriend, bani engibuza umuntu wami uMandla, ngathi mina hayi forget about that, yabo kwaba into nje esiphebeza kanjalo. So akasangibuza kodwa yena uyazi ukuthi uMandla ukhona, ngoba mangisuke ngisemakhaya usaqhubeka ngale yandlela leyo ukuthi akafuni. Mangeke ngamtshela nje vele enze njalo kuukuthi akakhulumi ngaye. Hey siswami, manje ke into engiyibuza yona la ngalesikhathi usase esikoleni usafunda lapha e-university kade uyithatha still imali kaMandla still usathandana nePakistan. Yebo bengiyithatha, kodwa isikhathi esiningi sengiyabo sengiumuntu ongathi uyamzwela ngoba ingane ihlala ekhaya le yethu yokuqala. So bengihlezi ngithi mina hayi uma ufake nje imali enganeni because mina uNSFAS wami usu right, ngisho ubheda ngangazi vele ukuthi ngine backup. So ngihlezi kuye ngithi uma ufake imali ekhaya, yabo nje kamanje njengoba vele sengaqeda esikoleni angisebenzi ngihlele ekhaya, ngisaqhubeka ngondliwa yilona ePakistan ngoba nala engihlala khona ngirentelwa yilona. Yena wazi ukuthi likhona itoho engitholile kwenye tuck shop yabo engidayisa kuyo because isikhathi esiningi ngiyahlala vele naye uPakistan wami. Masihleli ke vele sesitolo kwesinye isikhathi kwenzeka ukuthi ngizoshutha izithombe yabo. So uyazi, uyazi. Hey babukele, so wena uMandla usamthanda noma usamthanda ngoba ufuna ukumtshela ukuthi ingane akuyona yakhe, willing ukuthi mhlambe mengathi hlukanani uzokwenza njani? uMandla ama feelings ami ngoMandla uncertain because manje senginesikhathi eside ngidonsile naye, yabo khona ukuthi umuntu musuhlale naye isikhathi eside empilweni yakho ugcina iseyiphathi impilo yakho. And 2 uMandla ungala eSouth Africa, 3 ungwangakithi, ukumthanda yesi ngisamthanda but iPakistan ilona engithanda kakhulu. Hey babukele, niyazwela siswami. Manje awusho mangathiwa uMandla ngala iPakistan uJohn ngala basewenu babambile bobabili kuthiwa kumele udedele oyedwa, imupho ongamdedela imupho ongamshiya? Hayibo umbuzo wakho unzima kakhulu. Okay, ngingasho nje ukuthi ngingadedela uMandla ngoba
mhlawumbe nginazo izathu ezivalid ukuthi manje yabo mhlawumbe kuzofila ngazi ukuthi sengikuhlaza ngoba manje uMandla esikhathini sisithandanile unesandla esilula unesandla nje esilula uyashaya yazi kwesinye khona la khona njengangikhulelwe khona sisafunda high school ngikhulelwe ingane yakhe yokuqala wangishaya umuntu wangishaya engishayela nje ukuthi nga-exchange ngephutha i-exercise nomunye umfana yabo wathi shuthi indoda yami bengizombhalela nani so nje ngaphandle kwalokho ngisho sengisevasithi bekunokuthi mhlawumbe uthole ukuthi ngizoposta iy'thombe phela ngishuthile lapha yena uhlala emakhaya ngimuhle yabo nami nje ngiyithola nabangani bami mhlawumbe kwesinye isikhathi uthola ukuthi sikhiphile nabangani bami saya koyadini yabo nje nako Max kuphi athi yena bengihambe namadoda nani kwesinye isikhathi uzovela afaka imali yabo nje makuswe ngama weekend noma long weekend uzofaka imali mina ngitshela ukuthi siyoyijabulela umuntu mangifika useyangilwisa ngezithombe uyangishaya thola ukuthi into ebengimtshelile yona so nje usengishaye kakhulu engihlukumeza kakhulu okubangela ekutheni nami uthando lakhe egcine selincipha ngakwelami side kanti lo ongala ulokhuzana uJohn yena akanankinga yazi ukuthi ngisho ngithi mina ngisahamba siyakhipha nabangani bami uzothi yena hayi okay kulungile uzodingani uyabo ngimtshela ukuthi hayi mhlambe hayi uzodinga imali engaka kuya ngama contributions ukuthi sokhipha malini ngimtshela ukuthi hayi sizokhipha imali engaka athi hayi okay anginikeze nami ngihambele ngibuye ngesikhathi engibuya ngaso akanankinga nje and mangicela into akalokho yale nale akagodoli nje nemali ungenzela yonke into yabo nje angifuni uqamba manga yonke into because even endlini yami ayikho into engishoda ngayo la engihlala khona uyena nje even ingane yami endala mangiswe mina ngiyothenga impahla ngoba akusiwe umuntu othi kuthengwa ngoChristmas manje ngathi ingane ishoda ngokuthi kwesinye isikhathi uthola ukuthi hayi nokuthi ishoda ngayo leyo nto ingane ngiqambela amanga ngoba ingane zami zonke sezihlala nogogo yabo athena uyothenga mhlawumbe ngizothi impahla yabo athena hayi kulungile akabali uyanginikeza imali ukuthi hayi okay ngibathengele bonke kwesinye isikhathi uthola ukuthi nami ngifuna ukuyifezela into zami esiceleni so kuyaphileka nje naye akangivaleli engazi ukuthi ngumfazi wakhe usemshadile yabo kanti uMandla ufuna nje ngibe yile nto lena ejabulisa yena nomndeni wakhe abuye akhohle ukuthi mina ngisemusha naye usemusha yabo lokho nje. Hey ubalaleli niyazwela ayisiswami ngiyakuzwa so ekhaya kini mhlambe mebeyibona lengane abakazi besho something nje mhlambe obhuti nabanye osisi omamncane mhlambe mothi bakhona bazi basho luso nje ukuthi bayibona ukuthi hayi lengane ihlukile phela umalumekazi wami wabona kwa ukuthi nabo bamazi umama ukuthi yabo beneyinwele vele bephiwe ngasonweleni sizade ngitshelile ukuthi unayo history yabo yobukhalati kodwa nje nabo bayahleba phela yabo emasayidini but ukhona nje lo umta cousin wami omdala nje sewezwayetha negama yabo bebize nguMohammed it's like a joke kodwa ke mina yabo deep down ngiyazi ukuthi vele baqinisile although phela engasi Mohammed ezini isibongo sayo but vele ngithi abantu abaningi abamaPakistan nobani babizwa ngoMohammed so naye wayetha ngokuthi ayibona indlela eyiyona but nje laba abanye umalume akasi umuntu onakayo ngoba uyayiphuzela yabo not ukuthi ngoba ephuza abona but akasiye vele umuntu ojwayele ukunaka nokukhuluma indaba zabantu besifazana umuntu omunye ke waziyo vele uphindile ukhazini wami lo kade ngitshela ngaye hey manje ke mhlawumbe ukufile kanjani makuthiwa kuzoshaya abantu bokhana hey khona kuyaba buhlungu kodwa nje ngiyaye ngibe nethemba lokuthi mhlambe ngeke befike kulo wami angazi yini ithemba nje ngihlale nginalo noma nje bekhuluma ukuthi na fanele bebabuyisele emuva kuba buhlungu because ngisuke ngazi ukuthi mina ngizolahlelwa okuningi especially financial support because izinto zami empilweni ayikahlangani ngalendlela engifisa ihlangane ngazo and yabona kubhlungu ngoba uzohamba and chances are uzohamba angaphinda abuye nani so nje kuningi engisuke ngicabanga but inhliziyo ibabhlungu yona angifuni uqaba manga
but fanele ngizenze umuntu ostrong nakubangani bami nani because ngizenza umuntu nje ongenandaba naye. Eyo babukeli niyayizwela singalokhu simosha isikhathi ngibona ukuthi manje kumele simfonelile ubhuti umuntu wakho azi ukuthi ugqoka ibhantshi kodwa ke iqiniso liyamkhulula umuntu. Sizomfonela manje singamoshi isikhathi. Ngicela ungifakele inamba nje la. Bethelo. Ngenxa yami. Eba. Alright. Yebo ngiright. Khululeke nje umtshele nje mfethu ukhulume naye. Yonke indlela idlula la. Hello. Sawubona bhuti. Yebo kuthona nje bhuti. Siyaphila Nceko siyaphila. Siyaphila nathi bhuti. Ngikukhuluma noba. Ukhuluma noVumani la kwiVumani Films bhuti. Khona usisi la esinaye uthi unenkinga emhluphayo mfowethu emdabula inhliziyo ngale ndlela angazi noma mhlambe ngamnikeza ifoni nithi ukukhuluma ngeke ngimchaze kakhulu ngizomnika ayichaze yena. Siyazana mina bhuti. Umuntu engimaziyo vele. Ya uthi uyakwazi yena angithi uMandla bhuti kama. Yebo ngumandla bhuti. Ya. Yebo. Hayi bhuti ngamnika ikinga bhuti ngozi. Sawubona baba. Yebo sawubona njani? Ngiyaphila njani? Siyaphila nathi. Yebo ukhuluma noma wakhe. Uma wakhe unjani makho yaphila? Hawu suwenza ngathi awungizwa. Ngithi unjani mawakhe uyaphila yini? Ngiyaphila. Yazi Uyaphila nami. ya ngizama ukuba right mfethu yazi khona into engifisa ukukhuluma nawe la. Ukukhuluma nami? Ngicela ungadini. Yo engabe mhlambe indaba ezimbi ongizena noma ngabe indaba ezinhle akungiphuthuka. Akusiza indaba ezinhle. Kodwa ngicela ungayithathi kabi. Usuphumile emsebenzini angithi? Ngiphumile nkosazana engaphi kwenzakaleni nje manje. Wenza akwenzakalanga lutho kodwa mfethu ngicela ungayithathi kabi ngiyazi izokuphatha kabi lento ngiphoqile. Kodwa ngifuna uyakhumbula ngithi kade ngenza unyaka wokugcina ukuthi ngake ngaba nenkinga yeNSFAS esikoleni. Ngiyakhumbula. Ngaleso sikhathi kwagcina sekwenzeka iphutha la ngiyacabanga ukuthi uzokhumbula khona inamba yayo nokungifonela njalo mhlawumbe uma ucheck yes lo muntu lowo kwakumuntu engangithandana naye kwagcina yabo kanti ngizokhulelwa yabo. Iyona okay man ungathethi kwenzeka iphutha yabo ngagcina sengithindana naye lo muntu and yabo ngathi mangikhulelwa ngaqala nganga-understand ukuthi ingane yaba cause ngalala naye mina. Wangisanganisile ngalishona wangisanganisa emva kokuthi engake ngizenzile for wena uzomtshela ukuthi wena ukwazi ukukhulela ingane yomunye umuntu. Yazi ngathi ngiyaphupha it's like a dream ngempela ngathi ngiyaphupha into ngitshela wena ngeke ngizizwa kahle. Angazi ngempela kodwa awuchazi ngistory sonke kuphela angangikuzwa ngempela ukuthi mina ngathi phela ngabe ngiyencenza ngizizwa ukuba angilele ngendlela lento isho nje angizwe into isho. No hayi ukuthi yena ngiyazi ukuthi ngonile kodwa mfethu nawe yazi ukuthi ngalesa sikhathi bekubheda izinto beyibheda kanjani and nawe lapha emsebenzini angithi uyakhumbula ukuthi nani kade nimisiwe ngale kathi kade nitshontsha ama blocks so nami ke ngamfethu ngenza iplan kanti kuzovele kuhlala ingane and ngaqamba manga mina ngathi ingane yakho manje yabo lento ebehleze show sisibakho ukuthi ingane iPakistan yes vele bebeqinisile ukuthi manje bekunzima ukuthi mina ngivumele yonto wena ekubeni ungayiboni futhi ungayivumi yabo so
Mawakhe ezinto angiyazi into esho emva kwezinto engake ngizenzile even ngaso isikhathi into zingahambi kahle wena isikhathi ungawutholi into back but akukazi kwalelo ngahle bengizama ngayo yonke indlela ukuthi uhlezi right ngayo yonke indlela even though sekunzima bengelula ngengihamba manga yabo into ngitshela wena manje uzama ukutshengisa kahle kahle umuntu aka-appreciate kangakanani umuntu akambongi kahle kahle ngokuthi lento ngitshela yona ngempela yona into oqonde ungitshela yona usunamhlanje uzongonela usuku lami yazi. Cha bengingafuni ukuthi manje ngiyabona ukuthi ingane zethu mfethu uyayithanda and manje yabo mase lento igcinisa ienda kabi la usungcono ngidecide ukuthi ngitshele ngikude and yabo kuze nabanye abantu bazokwazi yabo ngoba manje ngiyasaba ngutshela sisobabili mhlawumbe uthi ungagcina usungilimaza. Yabona engakusho mina mawaphi engayisho nje kuwena ukuthi kuyo yonke into eyenzile le message ongenzele yona iyodwa into engakutshela yona ngeke ngikwazi ukuhlala nawe uyazi ukuthi ngithanda kanjani uyazi ngimisele kanjani nawe nje usuchazile nawe ukuthi kwenza mina kuba mina leyo nto engichazela yona ngiyibona ingapheka umthwalo ingapheka amandla akahle kahle but inhliziyo uyazi inhliziyo ukuthi mayethu isafuna isathanda isathanda so even though ngitshela umuntu ongitshela yona but into mina engimithi yona ngeke ngikwazi ukuhlala nawe mawaphi angeke ngize ngikwazi mhlawumbe enye indlela lapho esingenza ngayo mhlawumbe sikwazi ukuqhubeka nento yethu ngoba uyazi ukuthi ayekho umuntu ongenawo amaphutha sokuphila ngamaphutha emhlabeni wazi lokho so angazi ngoba kuwena kodwa usazimisele yini nako mina mhlawumbe uyasalibona ikusasa phakathi kwami nawe sayibona ukubukela phambili emva kwayo yonke lento usungenzele yona inkinga angeke ngithi angiliboni inkinga mfethu wena uyangishaya mfethu uyashayana futhi ulokhuzana uJohnini ube umuntu obesemisele ngokuthi sishade mina naye lalela mawakhe ungangishinda ngicela uyazi ukuthi ngithanda kanjani mawakhe ngicela usehlise umoya ngiya-understand ukuthi uJohn ngezinto azenzayo kuwena mina mhlawumbe egcine ngenza mhlawumbe izinto yena angazenzi like ukushaya nje ngicela usehlise umoya mntakwethu alikho iso wena nginasecila isola ngakho konke engikwenzile kuwena ngicela usehlise umoya mama ngizozama nami ukuthi ngenze izinto ngendlela wena ofisa ukuthi izinto ngizenze ngayo nama angisho ukuthi kuba isiphangiphangi noma kuba umdlwembe kuwena nami kuyakwenzeke isikhwele uyazi ukuthi umthandi makwenza izinto ongayithandi ugcina nawe usu-act ngendlela engekho right nami ngiyona into igcine ingenza leyo kodwa mama ngoba ngifuna ukulahlekelwa wena ethehlisa umoya mama ngizozama ukuthi ngizokwenza kanjani amaphutha alungiseka nakho lokhu umntakwethu kona ngibona ngathi kuyiphutha elikhulu kodwa akukho ungadlulisa ukwazi ukudlula konke lokho uyazi nayo kathi adlula ey'ntweni enzima yebo nalokhu usodlula khona mntakwethu cethe umoya okay ngiyakuzwa uyangithemba mama ya kancane ngicela ungithembe umoya mama mina ngiyakuthanda inhliziyo yami nonke and ngizokwenza ngayo yonke indlela ukuthi ubone ukuthi ngithanda kangakanani angisayifunde neze ezongixabanisa even nale ngane lekhona mama ngizoyona ayikho because angiyifunde ezongihlukanisa nawe yonke engayifunde angiyifunde ezongihlukanisa nawe mina nawe siyovindlwa ulwandle mntakwethu mina nawe okay no akunankinga ngizocela ukuthi ngibuye ngikufonele okungcono no mama kulungile ukuyiphathisa mntakwethu kumele amanye amaphutha ungaphiwa aphinde manje umoya nami ngizohlisa umoya ngala mntakwethu okay ngiyabonga ngiyakuthandeza mama ngiyakuthanda nami baby all right bye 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 hayi kodwa at least uzwenza kanjani pho ujabule ngijabule ukuthi manje indlela nje asavela ashintsha ngayo angimazi noma ushintshe ngoba engithanda ngempela noma mhlawumbe usazo ungithukusela induku emqubeni hayi but God is good okwakho nje kumele udecide ke manje uzwenza kanjani hayi babukele siyabonga kakhulu siyabonga uNkulunkulu anibusise siswami swenza sure ukuthi nawe right sokulandelela udaba khona ungahlukumezeki right yebo ngiyabonga amen